Aqoshwa wahleka. Aqoshwa wahleka. Aqoshwa wahleka. Nganga wethu indaba yewawu ayisebenzi. Into esebenzayo manje iqiniso sibonga kakhulu kubaholi balapha eUvenda naseHebro inqophomlando izokwenzeka nganza kwethu. Kuneyindawo nje ezizinda zeyobisi emaduzane ngaphandle kokumemezela emphakathini ezovona nje chaqa ndobuna futhi. Ngoba umsamo akufuneki usuphumela inqini awakuyibona inqini ibheke emsamo ngoba izinto ziyaphunyuka nabathakathi basuke bekhona nasemaphoyiseni ke lapha ke asihloniphile amasteshi wala ekhaya maduzane ngoba njengoba siqizelela ukuthi sogijima impela eteladini kodwa hayi ukungena imphumela hayi ufuna ukubukwa nje uyabona ukhuluma into engenangqondo uqhamuke ukhuluma izinto ke usola abantu ungakazi usho ukuthi ngiyabonga ke ubanjelwe ilede ukhuphuka uyophezulu emva kwalokho uyalikhahlela uthi into eyenzakalayo la ukuthi maduzane kuzokwenzeka umhlangano ophuthumayo nabantu baseHebro nabaseUvel abanentshisekelo yebhizinisi kodwa futhi sigcizelelile ukuthi abantu bakithi sebenathezeke kakhulu uhulumeni wanona wasona nje uhulumeni ubona izwe loholela ngishabana ukuthi bayazala bazaba abantu abangeke ukuzala njalo ngolesihlanu yini na leyo nto leyo yenza ukuthi abantu bengabisayo emasimini bengakhuthaleli ibhizinisi bengenzi lutho ngisho abafuyayo emakhaya baba bethu babefuyela ukuyibuka nje ujamula uthi sibayini hayi ukuthi ngelinye la ngibe ibhizinisi so into ebalekile ke njengamanje uqeqesho lwezamabhizinisi sizongena ngokukhulu kusheshsha lenyanga nje isemanzi nizobona umhlolo bese kuphinde futhi bese kuzothi nabo labo abangaphandle abahosomabhizinisi bazobizwa ngokusemthethweni amaphoyisa nakho konke beseshwe ngawo yonke indlela yakhona ukuthi iliphi ibhizinisi abalenza eSouth Africa eligunyaziwe ukuba seSouth Africa bekubona ukuthi banaye yini umuntu ababamisele naye waseSouth Africa na ngoba umthetho uthi mangisuka la ngiyosebenza eChina no ngifika nento engeke eChina ngisebenza khona ngebusiness fanele ngibambisane nowakhona hayi owakhona nje abe into nje engenamsebenzi walutho ngoba egcineni kosuku idingo zosuku nosuku zikhona emphakathini mawubona isitolo ukuzivaliwe ungazi ukuthi kuzokwenzakala kanjani baxoshile abantu bafika ugcina umphakathi usukuthukuthelela thina ukuthi sebehamba ke manje kodwa futhi manje ke uguquko kasiliboni ingakho ke sesinama date abalekile ukuthi sibe noguquko okwenzeka eClermont lapha ukuhlanganisa somabhizinisi bakhona ukuthi bayibambele kuzokwenzeka la eUvel maduzane naseHebro emva kwalokho bese kubizwa umphakathi wonke kuvunyelwane ngemqathango nangendlela eyaphambili umama uStella Ndabeni ngikhulumile kakhulu neofisi lekamongameli ukuba asondele kakhulu endaweni njengalezi angathuli kanjena liba lokumake-up ngoba her silent is too loud ngoba uStella Ndabeni uyena onikezwe irresponsibility ye-small business cluster in South Africa so yonke lento esikhuluma ngayo ngoba olomonakalo ka-31 years odaleke kubantu bakithi begcine bengekho business equipped yabona bebehlula nako ukulungisa ama cellphone elungisa ama Bangladesh yabona yonke lento kusumuntu lento ezokukhandela cellphone la bekhona abala eSouth Africa yabona abantu bala eSouth Africa ngibona bazana ukuba ama customer
ngisho nemsamo yethu masiphahla sithi sicela umsebenzi hayi ukuthi sifuna umnotho. Yonke lezo zinto ke ziyaphela ke manje kodwa bafethu ukubekezelelana iviki neviki nizobona umnyakazo, iviki neviki nizobona umnyakazo. Futhi make babheda ngizobuya ngizobaceba mina ngiyacebana. Ziyakhala manje. Kubeka siphathe kahle singazoni singoniwa engeke silahlana ngishiyani mina endleleni angishiyani endleleni mina ngeke ngisikhahlele mina istepisi. Awu hey siyabonga awuphakela nkosi yami ngiyakuthanda. Hey selusa mfethu kodwa sasingaso kwenziwa nje ezwa